Siyakubingelela Mbopha mfowethu kunjani? Ngiyaphila ngibonga ithuba. Yes. It's been years mfowethu. 2013 bakunika ibail waphuma ungaphandle and ngoba ungaphandle mfowethu abaze bakulokhuza. Akaze kwenzeka ukuthi iqhubeka icase. It's the first court case since 2013. How do you feel? Angizazi ngizizwa kanjani kodwa nginokujabula nginokukhathazeka nginokusaba zonke lezi zinto zekumina. Okukhulu kakhulu okungikhathazayo ilento yokuthi ngineshow ukuthi abasemagunyeni bayazi usikwenzakalani kule case bayakhetha ungakwenza okufanele. So njoba ngila mina namhlanje njoba lihlehlile ihlahla lomhla ka5 December ingoba ke sekuyinqubo zenkantolo. Kodwa into eqondile efanele bayenze bayayazi. Awusithatha usibeke umphakathi uphumile namhlanje uzokusupporta. Kwenzekeni ngaphakathi? Okokuqala angubonga umphakathi waselindelane noqhamuka kwindawo zonke ngoba akuyona elindelane yonke yodwa lekuphela. Khona ngisho abantu abaqhamuka koXhobo imindeni konke ko South Coast. Lokho kuyangijabulisa nanokuthi angifuni ukukushiya ngaphandle ukuthi mangibona izinhlangano ezihlukene kungitshela ukuthi noma singahlukana politically kodwa sinenhloso eyodwa ukuthi ubulungiswa kuchile. Ngaphakathi umahluleli okhona ukhale ngokuthi i-team yabameli nabashoshisi lezi zinto abaziphethe abazokhuluma ngazo namhlanje yena akanikeziwe okungeyona ke ifault yethu leyo ifault leyo yomabhalane basenkantolo kodwa zenziwe ke izinhlelo emva kokukhulumisana wonke lama team ukuthi kuzobuya ngomhla ka5 kuzibandlela. Mfowethu uphume ngo2013 ecaleni lo oboshelwe lona. Into eyenze ukuthi ngoba wawuphume ngebail kuze kuthatha isikhathi eside kangaka ukuthi iqhube because mawuphume ngebail umuntu okhomba ukuthi kusanecala kumele ngabe liyaqhubeka. Yini eyenze ukuthi kuthathe yonke leminyaka emingaka ukuze kube nale court case yokuqala from uphumile? Kukhona izinto esizibuka komabona kude kulezi insuku ezenzekayo. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi kule matter kukhona abantu abakhulu ababefuna isinqumo secala sihambe ngenye indlela because of financial muscle yabo nangempela isinqumo sihamba ngendlela ababeyifuna. Ngiyasola ukuthi babengenawo plan B ukuthi mhla kuvela ukuthi uchiya umsulo bayokwenza njani. So lithe malivela iqiniso ngingaphakathi ngishaya udili kajele ngikhishwa ngebail okuyinto engajwayelekile. I-state noma ngithi umbuso ngisola ukuthi awazange ukuthi mawungikhipha kufuna kwenzekeni ngoba ukuba wazile ngeke kusuka ku2013 kuze kube namhlanje nje basikhuluma ukuba leyo nto ayikakenzeki ingoba kusho ukuthi basayiplana noma abayazi angazi. Alright, ngoba lihlehlile ke mfowethu lihlehlele lophu usuku lihlehlele u5 kuzibandlela kuona unyaka esikuwona December. Alright, siyabonga kakhulu mfowethu, siyafisa siwumphakathi ukuthi kuqhubeke kufinyelele ekutheni uthole ubulungiswa kule ndlela obhekene nayo. Kubonga mina ngibonga umphakathi wonke obaba omama abantu abasha abantu abaningi la ngiyazi ukuthi bashiya into zabe ezibalekile kade benokuzenza bakhetha ukuza la nanokuthi babekezela abantu bangangena bonke ngaphakathi ngenxa ye-capacity yezinkantolo esinazo but ngibonga ukubekezela ne-support. Ngiyathemba ukuthi nangomhla ka5 December izobe ikhona support indlela sebelibiza ngayo eduze kusolisa ukuthi engathi kukhona la sekubhekwe khona ngoba mawubheka yonke leminyaka bevele ingaphumi kwa date yokunkantolo. So lokho kwenzakalile noma ngaphelile kodwa kuyangijabulisa ngiyabonga. Nangu umbuzo obuyayo mfethu ukuthi ngoba ungaphandle mfethu ubu survive kanjani lesi sikhathi esingakhoza ngike ngaxoxa nabafowethu abanye bathini isimo besinzima ngalendlela emangazayo. No isimo asibangalula kusukela ku2013 kuze kube imanje kahle namanje asikho right ukuthi mhlambe umuntu esakhula sikhuliswe thina umzali oyedwa ubaba washona sisabancane. So umama esikhulisa usifundise ukuthi lokho okuncane onakho uyakwasha kube clean bese uyakayina. Manje uyakuthi mawuhlangana nami ucabanga ukuthi hayi mhlawumbe kuhamba kahle. No bekungahambi kahle. Uyayubambe lapha lana lapha amatoho but ayikho into eqondile nokuthi nje usupport ingane. Mhlawumbe ngabe ngishadelwe but I cannot ingakapheli le case. Thank you.
Siyabonga kakhulu mfowethu. Unkosazana Biyela lona kwiNtuzuma TV. Ntuzuma TV, we inspire.